Namhlanje sinomsakazi ongadumile MC fethu umsakazi fethu ohleze ngenisa abaculi abaphezulu stage. Namhlanje fethu sizozisho ukuthi kuyena uthini ukubonga kwakhe nokuhleze ekhona emcimbini emkhulu nokuhleze ekhona. Ngicabanga ukuthi fethu angiqale ngibingelele kuyiBuddha Bright TV bese ngibonga kubahleli bemcimbi abathi mabecabanga ukuhlela izinto ezinhle becabanga ukuthi umuntu ofanele ukwenza into enhle umsakazo ongadumile ngaso ngesikhathi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu abakhumbula ababusise ukuba khona kwami ke la kuyintokozo kumina futhi kuyintobeko enkulu ngoba umcimbi omkhulu lo mfethu lo mcimbi mfethu nguthatha njengomcimbi oyingqongqo emcimbini because kusekhona baba obhuti umjikijelo yakhumbula ukuthi umcimbi okhona anginayishona makusekhona into neyikhona ayicishe bathi sebezohamba eyiqala ivumbuka yona. So umcimbi ke le efuna ukuhlelisha kakhulu imicimbi enegalelo. Ngiyafisa ukuthi ngimbongele ubhuti uNgelovi ngento enhle kangaka ayenzela abaculi nayenzela iSouth Africa nje yonke ngoba lo mcimbi uhlanganisa abantu abaningi. Umuntu uzobheka ilanda abantu abasuka indawo ngeindawo bezobuthana eCharles Fountain. Siyabonga kakhulu ithuba fethu, siyakubongela nawe kakhulu, siyakubona yakhula fethu. Kuya ngakubona enkonzweni yamaNazaretha lapha kwaShembe fethu, uphethe fethu inkonzo yonke fethu, ungenisa uhlelo kamnandi fethu. Kusho ukuthini kuwena fethu lokho kwenza kuwena empilweni yakho fethu esikhathini esincane kangaka kwenzeka? Ithi ingoma yamaNazaretha amathalente neziphiwo makusetshenziswe kuwe Nkosi. Yabona kulela bandla ngicabanga ukuthi into efana nekhono bayisebenzisa kakhulu. Bangithinta mfowethu ngangakholwa ukuthi bangiqasha ngase ngithi kubona no mina angifuni ukuqasha leli ikhaya ngoba isenkonzweni la into kaNkulunkulu le indlela yami ukunikela indlela ngoba unyazi kodwa sifika kulona le yandoda yamadoda iphiwa amandla ukuthi akulula ukufika kuyona because uNkulunkulu wethu namazulu. So kuyintokozo enkulu ukuyibona ngikuleya ndawo and kungibeke kwelinye izinga kungibeke kwesinye isigaba. Namhlanje nginama-followers ko-TikTok angaphezulu kwalawo kade nginawo imisebenzi yonyazi. So ngiyabonga kakhulu, ngiyafisa ukuthi nezinye inkolo mfowethu ayikho inkolo engikhethile, ayikho inkolo engithi angisebenzi nayo, ayikho inkolo engithi angizokuba kuyona. Zonke izinkolo uma ngabe zinento eyidinga khona mina asingithinte ngivula izandla ngumuntu wabantu akukho la ngicwasa khona. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu, sasivala fethu sicela usitshele ukuthi utholakala kanjani ngoba khona abakwaziyo kodwa futhi khona abasafisa ukuthi bebe nayo emcimbini yabo endaweni ehlukahlukene. Cela uyichaze fethu ngoba uthi no TikTok fethu akhula ama-followers ubani TikTok fethu nalapho otholakala khona kaloni. Engikwaziyo mfethu ukuthi mawuhlela umcimbi omkhulu njengalowo bese ungamqashi kumsakazo ongadumile ayifethu senkingeni because abantu bayazi bayifunayo. So ukuze umcimbi wakho kube kwemnandi ngicela ukuthi abantu bengithinte ngiyatholakala lapho ku WhatsApp ku 0797989981 or L083 2949586 lapha ku Facebook MC Msakazo Ongadumile. Abantu abangifollowe ngizabafollow back na TikTok @MC Msakazo Ongadumile na Instagram @Msakazo Ongadumile ngizoba ngikhona zonke indawo na ku YouTube ke sengikhona bafowethu. Umsebenzi wami ngiyawufaka manje khona ngifisa ukuthi usabale iSouth Africa yonke ngoba mina ngumuntu wabantu, ngumuntu osebenza ngabantu, ngumuntu othanda abantu, ngumuntu othandwa abantu. Uyabona, siyakujabulela ukukhula kwakho qhawe mfethu noma masikandi fethu uyajabula kakhulu fethu nabalandeli bawo fethu. Siyabonga kakhulu. Nawe usukhulile nawe usuzwane ihluzi. Ngiyabonga kakhulu qhawe la. Sho mfethu ngiyabonga. Nazo. Sho. Nazo itrend namhlanje.